Isitshalo samantombazaneke sinjani? Sibalulekile sihle sikhilimile siyathandeka. Okay. Ngoba kufune wazi ukuthi awubi naso straight sakho. Okay. Awubi naso straight sakho kuphela wena ukulala nje nabo nokulala futhi bazizela bona badonswa yilento esuka isegazini la. Hayibo mkhulu yini le? Ikhona phela lento ukuthi ma usesikuthwalisa bese kube yiyona le ezodonsa umnotho. Iusondeze egazini lakho. Manje lento ijulile ngeke sikhulume. Kodwa mase siko on one endlini. Kufanele ngikutshele ngithi nayi ke lento. Igwinye lento uyibona. Ngiyibona. Ngigwinye ngiyibona. Yebo, uyibulala lento bese uyayigwinya. Ngale nkathi igwinya lento bese iyahlala la emalungeni akho. Ilokhu ikhule. Bese yakutshela yona ukuthi ngosuku makumele ulale nabantu abawu5. Kufanele ulale nabantu abawu5. Mengabatholi awukwazi. Ngoba vele awukwazi yona iyayenza lento. Iyayenza lento. And imali iyayenza kakhulu. Hayibo. Kodwa kufanele wazi ukuthi wena angeke usathandana nomuntu nje uthi ngine straight sami. So what if ngiyambona lo omunye kulaba ngithi ayilona ke shame Nkosi yami. Lo ngiyamthanda kodwa ngiqhubeke phela mkhulu. Kodwa mhlambe lento ngeke ikwazi ukuthi ngithi lo wami amkhulu wabasibo kwasibi. Ngasibi. Cha ngisingisho abanye osibiya make an example. Usibiya lo. Understand kodwa futhi ngisafuna ukuqhubeka nabanye ayifuni ukunderstand lokho. Ngeke understand lento ngoba yakhiwe. Inendlela esebenza ngayo. Uma igqoka uformal njalo emsebenzini kufanele kube uformal njalo emsebenzini. Hayi indaba casual. Hayi ukuthi ushintshe ngelinye ilanga. Okay. Uma ku-overall kube overall. Ngakho ke kufuna ukuthi wena wazi nje ukuthi impilo yakho isebunandini one way kodwa uzoba nemali. Simalini lesithwala umkhulu? Sengike ohlawumbe umuntu othi yazi ngiyafisa azi ukuthi ehlawumbe around ithwalo la ekhaya ziqala kuba mhlawumbe asingathikile sike sithi mhlawumbe ke singarange mhlawumbe from u1 to 2 make an example. Yeah, ngizongathekisa ngoba sikwimi siyangathi. Yeah, kodwa ithwalo zala ekhaya zibi ngaphansi ka 75,000. Manje mkhuluma engenalo 7,000 ngithi mina nolalela ngina u10. Mangithatha lento mesiqali ukubona mina ukuthi nanga umhlaba yalingane ngizobonga kumkhulu ngizosho ukuthi leyo lalela lento yenza wanda. Angeke size sikwenze lokho ngoba izibhoko lezi azi understand. Kungcono into esuke njengokuthi bakulethile omakhelwane uyagula. Uyasiza. Ngiyakwazi ukukubikela emadlozini noma kubanikazi besigodlo ngikusize. Lokho kokuthwala uyishaya iphelele uyibeke phansi ngunika izipoko zakho uphume uyobhekana nazo for the rest of your life. Hayibo izipoko kanti futhi khona lokho ke ngikubizi kuya ngokuthi phela uthatheni. Mawufuna inyoka uthatha inyoka, mawufuna imkhovu ufuna imkhovu, mawufuna amantindana uthatha amantindana, mawufuna ikhova uthwale ngekhova ikhova. Sokuthwala kuhlukene. Kuhlukene. Ukuthwala kuhlukene namandla okuthwala akufani. Okay. Ake sibuyele kule kuze singayihlakaze kakhulu. Usefikile kusisikile la usumtshele ukuthi usayigwenya ke lento usiyamtshela ukuthi awuzokwenza 1 and 2 and 3 and 4. Ayithatha ke into ehamba. Angeke mhlambe ke iphinde imhluphe mhlambe usifuna izingane umndenini igazi cha. Cha akwenzeki lokho. Ngani ngoba usuke uthwale nje ngabafana noma ngabantu besilisa. Okay. Iyona ndlela okudla ngayo. The more nje wena ulala nabo khona kuyajabula. Okay. And then mase ngisale ngiphela mhlawumbe ngiyacanga mhlawumbe ngizobe sengendla nomndeni wami ngaleyo mali mase ngihamba vele ngihamba nakho sinale mbandela naso simele lokuthiwa mhlawumbe usala utshelile abantu basekhaya ucwatshwa naso uyasilahla is there any lokho awukwazi ukulahla ngoba kusegazini. Oh yeah. Lokho awukwazi ukulahla ungcotshwa ngosiko nje lwakho olwakini kodwa lento yobikhona phakathi kwegazini uhamba naso isakho lesithwala. So lesithwala kodwa mase ngifika endlini khona into sengifikile la ngayigwinya lento khona into engoduka nayo ngikubambile khona mhlawumbe into ezozothi kodwa ke noma belungu ngo12 noma ngo11 iba sendlini
ugoqoza ngazi siyafita igroup mhlawumbe uzothiwa ngo-11 mina ngiyazula-ke ngithi mhlawumbe ngisathi ngiyaphesheya kuthiwa hey buya manje South Africa isigubhu sakho ngiyakwazi ukuthi ikhonto engibamba i-tangible lesithwalo leso siyisigubhu noma siyinto engaphakathi sikufaka egazini lakho okay kuba nje automatic kuba segazini lakho. So which takes me to our next question ethi ukuthwala then ikuhlukene khona lokho kuzoba physical ngihambe into kanje esigubhu Yes. kukhona lokho kuzoba into engaphakathi ke njengoba usho so akuzona zonke Khona ongizozibona konke ohamba nento ephathekayo. Okay. Uyazi ukuthi mina ungafika ukuthi uzothwala ngabafana. Bese mina nguthatha ngufaka esigodlweni esikhulu. Bese nguphosela umbila nje u2 noma u3. Noma chocolate nje aba4. Bese ngisuke ngithi hamba. Ngakuthinti ngisho ukuthinta. hawu ngizothwala ngizofuna imicebo Ngakuthinti ngisho ukuthinta. Uyothi mawufika endlini uzobabona abantu abahlukene. Bobe bakukakile la embhedeni bafuna ukungena manje. physically oh no Life awuphuphi. endlini Awu. kwami Angithi into bona sebazo ngathini? Sebazo activate yona ukuthi manje ayisuki. Suyafona wena. Dokotela ngiphupha ukuthi nokuthi hayi futhi kufika ubani umuntu okanje angimazi lo muntu ube muhle hayibo sengiyabona sebengena lapha kwami ngicela ngikhethi liyakhiwa bese ngithi ke mina hayi ke buyakhe sekunjalo ke siyaqala ke impilo yaqhubeka. so ke lesitholo siyaqala ke imali ngenza kanjani kumele ngibe nebusiness ethile ke ngilenzayo ke o kumele ngidayise into ethile who gives me money Uyabona lokho kusimple ngalendlela ukuthi ukuqala nje ukuphuma kwakho uye emamall noma uhambe lephi okubonayo thembisa izulu nomhlaba ngisho engakwazi so ngathutha amadoda nemali hayi phela lento iyaphila iyasebenza ingaphakathi kuwa ngithi sukusigwinyile la madoda la travel emoto eziphezulu hawu la madoda ahamba ngawodwa emotweni yiwo lawo suke hawu siyawashaya nje abe into angisamiswa nje unombani laba abasebenza emgaqweni ukuthi hey laba bangibheki laba ngibheka isukusuku elikhulu izinga lapho yeah mkhulu hayi mkhulu so isithwalo samantombazane ke leso ke siyaphila sinamandla siyathandeka sayivusa imizi nemndeni ay mkhulu ay no ngicabanga ukuthi ukhona futhi nabo isuke kumnandi ngalendlela ukuthi uma ke wahlangana nawe noma walala nawe hey nakusasa afisa ukubuya but inkinga bese phela mina ngithi ngizama ukuloku ngimhlehlisa uyakwazi kodwa phela umkhulu without ukuthandana naye ngithi angisilaba abanezimali aphinda abuye ngelinye ilanga kodwa uyazi ukuthi asikho ku relationship asithandani kwenzeka kanjalo ngeke uthandane nabo labantu baningi kakhulu kodwa nje manihlangana uyajabula lento yakho iyakhula phakathi uyaqhubeka uyaceba uyaqhubeka kuba nomnotho uyaqhubeka uyavikeleka uyaqhubeka hey imnandi lento imali ngizinikwa ibona noma ungayiniki ibona zonke kodwa empilweni yakho whatever oyenzayo lento phela isukise empilweni yakho igwinye ibe ngaphakathi yonke into ethinta nguwe kwenzeka imanga so ne business ke shuthi engilirana eceleni liya kuyaphoqa ngithi ugwinye lento oyigwinyele wena uthwele mkhulu no ngiyakuzwa asilindele ukuthi abantu bathi bawuthwala babuye bahlupheke waqala nje wathwala ufune wazi ukuthi inhlupheko ibeke eceleni singenelele ekuthenini wena ube nomnotho mkhulu ukuthwala sekufana nento engathi normal singathwala sonke uthe wena mkhulu uthe yini mkhulu singacategorize